ngicela ukuxolisa kahle bengambonanga ukuthi yaxolisa futhi kodwa futhi ngiyabonga ukuthi ungiphendule ithuba. Kunento angibingelele ngibingelela ubaba nomama, ngibingelela abazalwane bonke ngoba sengiphuthuma isikhathi. Kunento eyenzekile lapha emsebenzini esisebenza khona. Kusho ukuthi bekuyiviki lami lokuthandazisa. Uma sengizoqeda kuvele kube khona okukhulumayo, hhayi ukuthi sikhulume ngaphakathi ukuthi angihlele abantwana basho amazwi ayisikhombisa uma kuzovalelwa ama-Easter. Bese kuthi ngokwenze njalo uzobe u-install izwi laNkulunkulu, kwasho ngesingisi ingakho ngikusho kanjalo. Ngase ngigijima-ke ngaya kothisha abaphethe ezenkolo sakulungisa lokho. Ngalelo langa-ke kuzovalwa. Kwaphinda kwakuyizwi lathi, uyazi ukuthi kuyahleleka lokhu. Ngathi mina hawukani bani lokade ushonele. Ngagijima-ke ngaya kumeme engangimkhethile, ngambuza ukuthi kuyenzeka, wathi kuyenzeka. Lwafika usuku bakwenza abantwana lokho kwadlula. Kuthi ngelinye ilanga ulahleka ukhiye waka-grade R, iklasi bafunda kuyona. Ngihleli phansi kufika ukuthi phambi kwaduduza uthandaze ngakho. Ngasukuma ngalelo langa ilanga lakushisa, ngicabange ngelanga ukuthi lishisa nje ngizohamba kahle ngoba uma ngiyeka grade R kufanele ngihambe elangeni. Kodwa ngathi uma ngiphuma kube ngathi uNkulunkulu wangifihla, ngangayikhumbula ilanga. Uma ngifika bahleli ngaphandle bahleli emnyango kulelo langa elakushisa, bese ngibabingelela ngisho ukuthi ngizothandaza nani, ngisibile isimo sekuthi ngilahlekelwe ukhiye. Ngikhulume nabantwana ngithi uJesu Kristu Inkosi, yishoni kanje nithi uJesu Kristu Inkosi uzositholisela ukhiye. Bazalwane ngifuna ukusho ukuthi ngesikhathi ukusho ngangabazi ngasaba, kodwa kwacindezeleka kwasho ukuthi kufanele ngikwenze ngoba nginalokho kwesaba ukuthi uma ngingakwenzi uNkulunkulu uzokuJesu futhi uzongishiya. Ngahamba ngafika khuluma-ke nabantwana, ngase ngiyathandaza. Umthandazo wami uthi nje veza iplani osukuthi ukhiye utholakala. Ngicela ukuthi uveze iplani. Ngahamba ngabuyela la ngihlala khona, kwadlule ngqondweni yami. Ngakusasa kubuye futhi lento eshilo ukuthi usuyileli ukuzwa ukuthi kuhambe kanjani ukhiye wakho. Ngisukume futhi khona lapho ngigijime ngiye khona. Uma ngiqhamuka bahlele emnyango ngithi hawukhiye abawutholayo, kodwa vele ngangingakhulekanga umkhuleko bazowuthola. Uma ngifika ngibabingelele bethi ukhiye utholakele, bethi sihleli la ngoba kuyashisa sihlalele umthunzi. Umngisi wakhona welokhu eqinisekisile ukuthi isithunywa sakhe isona esenza ukhiye sawuthola. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane, kwangesona isithunywa uJesu wayikhulumela. Ngangingazi nami ukuthi uzotholakala njengoba ngithi ngangabazi, kodwa ngathi sengifika khona ngathandaza ngambonga uNkulunkulu. Ngabuza iy'ngane ukuthi ukhiye uvelephi? Bathi uvele uJesu Kristu. Angikwazi bakufaka kanjani engqondweni. Manje ngizosho lokho empeleni bekukhona nalokho ebengithi ngizoveza. Ubaba wake wakhuluma ngokungcoliswa kwezinto, kodwa manje angifisi ukudla ithuba, vele sengifake ngembolo encane. Ngiyambonga kakhulu futhi kuyisifiso nesicelo sami ukuthi umisa ngiphilisile kulo mhlaba ngimkhonze njengalokhu yenethando, ngingenzi njengokuthanda kwami uJesu Kristu.